Ngiyoxoxa amagwaba bethobana njomani yaduka iminyakanyaka mntaka babalela insimasane kwasuka-sukela saphenduka umlando sisaphila. Mina ngazi ukuthi umntana uqatha kebhanoyini wancinzwa inkalakala emanzini umntanami uyoshintsha ubulili wathuka inhlamba amaphoyisa ayokufaka evenini esethula umuntu uthulele ethula umntanami uzobuya ngoba ingane yayingasondele ebhokisini ngiyazishama esezibuka umkhumbi ucule egodini. Lawa bengingamazi ukuhlumisa isimilo somntana osakhulayo. Umntanami ihlala ngentombi uzigcinele ukuya emendweni ungahlele ebhotweni uyonisa imvula emthachweni. Umkhapheyana mesiduku uqonye ube lijongo uhlonishwe yoba ngumnumzane onesiqi mhla usuthathile. Siphiwo sami wangikhumbuza ekhaya. Wangikhumbuza ngisemncane ngisalala emsamo ngivundle lithi sisempotoza nkomo ngivuka wenyamazane ngiqukula igula lami ngibheke esibayeni ngibuka ukutshakadula kwamathole. Emadleleni sibanga izindlwane siqhathe zingqwele qhuma inqindi intothi liphakama sesihlala iqanda lenjolwane. Ongapheli kuyahlola bushabalele ubuhle basendulo konja sigugina amaqolo aso guga mzimba salahlisa into asahloba iphenduka ikwindli wele kwinto asabusika ubusika nehlobo sekefana sibhije emsamo impica abadala ukube kuyabuyela esini sikamama ngabe kudala mina ngabuyela. Kisola amalungelo enkululeko umbuso wesintu anikelwa kuhulumeni womthetho. Bheka manje imhlolo esehlelayo nemfundo yabanesono ngiyasola kukhulu imkhube kubaza imfundo siyabokhokho ngiyalila kuyakhala naba kaMalandela. Hleze lelizwe ingoba leswele igama ukungcola kuchithwa South Africa sengishamthanga lente ezansi neAfrica yensakavukela umchilo wesidwabi lembuko sezocansi kwezokuxhumana sidlisa utshano kwemfuyo ngoba sibuthanga kosola impilo. Inkonzo yekamela iyimfihlo endulo namhlanje iphenduka umbukiso ngisho abezikhundla eziphakamileyo pastors bathela ngehlazo. Ongqongqoshe bansonto kwezombutho banezigigaba okwezibongo zabo ngihlaba umkhosi ngiyasholeza izangasese mahlonisho naba kamJohn Kandaba. Yazi njomane ngikhumbule eManthula wothi indaba ezitha kubazalwa ebukhosini bayede nabe silo sengicela ukwehlela ngezansi yimbongi yasebukhosini emanxiweni khehla lami amathemba ahlabelela ihubo lokuyemuka inhliziyo yami akusiyona inkamba bebuza incane kodwa yantsontsotha lapho kusiphuka amathemba okubuyela kwelakithi. Ungimemeza kwendodana yami kuyangithunuka inkenene zendlebeni kwenyendle phansi kwengongoni. Baba ngiqukula ungibeke ethangeni ungichazele ngemvelaphi yami. Kwenile emanxiweni indundundu zashaza shantshule enqolobaneni konakela imbewu mntanami. Uma ngachaza ngemvelaphi yomntonsundu ngamele ngithi kwasuka-sukela ngoba kwakukhona isizwe samaZulu esasiphithizela abantsundu amanguni abantu abangoni. Yafika imsitho okugxunyekwa abasedungamuzi kwavukelana imibuso zakhombana ngenjombane kwagobhoza umfula wegazi mntanami. Omhlophe eqhuba omnyama phambili ngonyama yayiginga indlovu eginga indlovu wafalaza uzulu omnyama kaMalandela. Ngiyakhumbula mntanami isikole sasendulo esasifundisa emkhapheyana ukuba ngamadoda. Lapho kwakuvela amaqhawe namavaka ephundlana ngamahlamvu endende kwaLuseni. Siqhumisana amapopo kuliwa impi yabafana ngokuhlukana kwezigodi. Zimbelane emgodi ziboshele phakathi kuqhuma udede wenqindi ixubhisana ifinyisana kwakhiwa amaqhawe esigodi. Namhlanje ayisekho insizwa kuselo ngabe nginsizwa abaqhoshwe ngensimbi ekitazwe iphimisa umlilo ikhafula ukufa. Imvelaphi yakho mntanami uyinzalo kaPhunga noMageba, inzalo kaNdaba. Uyisizukulwane esikadingana nosenza ngakhona kaJama. Bambelela kokwakini silandele isintu sakho ugcina amasiko impepho yesizwe mntanami. Yakhala insingizwa nanela ufuko esihosheni kwandiza inkonjane. Yayithela imvula enyembezi omntonsundu othela ngenkova emehlweni kwazululeka inqondo inyoni emhlophe ikhomba ngophakathi kwelengabade ingcweti.